namhlanje usuku engikade ngangifisa ngingazi ngelinye ilanga yoke kwenzeke ukuthi kuhlangana abantu la ekhaya ngegama lami. Namhlanje uNkulunkulu uNyazi lezulu ungenzela into enkulu empilweni. Langipha umkhwenyana ungifake nathi indandatho yami namhlanje namhlanje sokade sasifisa empilweni zethu ukuthi libe impumelelo. Sithanda ukubonga uNkulunkulu, sithanda ukubonga nehlobo ekwazile ukuthi zikwazi ukusibumbisa losuku kade olubaluleke kangaka empilweni. Siyacela ukuthi uNkulunkulu abakwazile ukuthi baseseke kulesi sikhathi lesi, ngathi uNkulunkulu angabalisela laba okungalungile khona uNkulunkulu alungise ukuza kwabo bazosibonga usuku olubaluleke kangaka empilweni zethu. Sibonge nemindeni yethu esesekile okwabiyela nokwambiwana ukuthi benze lo suku lebephumelele njengoba libephumelele namhlanje. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga ukubonga emndenini wami nezihlobo. Lolu suku luhambe kahle laba impumelelo. Bengisaba ngingazi ukuthi uzokwenza kanjani, kepha ngibonile ukuthi hayi zonke izinto zihambe kahle. Lolu suku usuku olukhulu lapho khona esengiqala impilo entsha engayazi noma ukuthi izophatha kanjani, kepha ngiyathemba ngoba lo muntu omnaye eduze kwami sisuka kude kakhulu naye ngo-2005 satholana eTexini eRank ngiphume eThekwini Clermont Rank sagibela iteksi eyodwa wahlala eduze kwami. Ngithi khona umama wahlala eduze kwami ngathi uma wami lo hamba naye hayi yahamba iteksi afike emvuzana wehla umama eqamba ngathi uma wami awu ngase ngangafuni ukumnika inamba yami ngaqamba ngathi ngihamba nomama. Hayi wehla lo mama kwaphoqeka ukuthi hayi nangiphela ukuthi usangiphoqela ufuna inamba, ngamnika ke inamba. Kanti kumnika kwami inamba uzoze ngithole nalo njengoba lula bekhona ikhathi enzima empilweni. Umuntu engimbonga kakhulu kulolu uthando lethu ngibonga uma wami ongizalayo. Khona ikhathi la bese kunzima kakhulu, akavelanga waba ikhathi futhi ngoba senimbone ikhathi. Khona ikhathi enzima bephuza ngale ndlela ubona ukuthi hayi ngithemba la. Khona la ngafona khona ngifonela umaye ngithi hayi ma yabona manje hayi mina ngikhathele lesi dawo. Wathi ma wena hlezi uthi uyathandaza. Mthandazele ucela uNkulunkulu abe ile ndodo efunayo. Yebo. Ngakaphela ngangivuka njalo ngo-12 uthandaza. Namhlanje nangusenkosana ehlasuthi eduze kwami. Ngiyabonga kakhulu uma noNyazi lezulu ngalolu suku namhlanje. Ngiyabonga ne-support yehlobo nakho konke. Ngiyabonga lolu suku lube injabulo labayimpumelelo. Kuqala kwangathi luzobheda kwenzeka izinto kanti uNkulunkulu besahlela. Ngiyabonga lube injabulo ekugcineni. Siyabonga.
Thank you.